Ngoba babu la. Babu Mapanga. Orlando Pirates 2. City 1 MTN 8. Uthini mawuphawula ngizofa. Okay, awuthi ngifowune nduna yami. Yeah. Singenile Yebo. kuma semi final. Semi final. Into sokwenzeka ke manje ukuthi siyadlula. Kodwa coach wami. Kwenzani? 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 Mina samakula kuwina manje. Hayi coach. Kodwa ngale khona. Esilongo mhlawumbe uzoyibona ukuthi yena uphetile ke. Ufaka unumber 37 uyayiwela lo mfana. Ikolo yokuqala le uyena lo osimoshile watu ngale akumeleza ngakhona angathatha amashasi ngephakani angathatha amashasi ngephakani into kumele yenze alenze into right Esiyanga ama-semi final. Hayi sizobona Sizobona.